Ukhala ngokudembeselwa kwamaphoyisa, umsolo eChanasa, umndeni wowesifazane okaNdengezi eThekwini emva kokugwazwa isoka lakhe emasontweni amathathu adlule. Kuthiwa unkosikazi Nomfundo Pamela Khoza, oneminyaka ngo-26, wagwazwa umsolwa ngoNovemba 10 eMakatini, edamini emzini womngani, ushonele esibhedlela. Umamkhulu kamufi uNkosazana Dudu Khoza uthe ngesikhathi kwenzeka lesi sehlakalo eziyithandani zasihleli nabangani. Uthe zaxabana okungatheni umsolwa wasuka wahamba. Abangani basala bamzamela indawo yokulala uNomfundo okwathi eselele umsolwa wafika wamngena ngomese emgwaza kusho uNkosazana Khoza. Uthe-ke wamgwaza amanxeba amathathu ezindaweni ezibucayi ngenhla kwebele langakwesobunxele ngezansi kwalo nangemuva ohlangothini langakwesokudla. Uveze ukuthi emva kokuthintwa abangani baphuthuma-ke endaweni yesigameko bamisa esibhedlela eMarine Hill. Bamdlulisela-ke RK Khan bebona-ke ubucayi besimo sakhe. Bathi udinga ukuhlinzwa. Emva kokuhlinzwa waquleka kwaze kwaba-ke uyadlula emhlabeni ngoLwesine, kuchaza uNkosazana Khoza. Uthe okubakhalisayo ukubona ukuthi umsolwa ngowasendaweni kodwa namanje akaboshiwe. Uyabonakala-ke ezihambela ngokukhululeka endaweni, afonelwe amaphoyisa atshele ukuthi nangu kodwa akahudula izinyawo kusho uNkosazana Khoza. Uthe-ke sikhona-ke nesitatimende emaphoyiseni esabhalwa umngani owabona umsolwa-ke egwazwa umufi. Okubuhlungu kakhulu-ke silahlekelwe umntwana thina kodwa amaphoyisa awenze lutho, sifuna-ke ubulungu usho kanje. Uthe-ke bakhathazwa ukuthi angaqhubeka-ke aphinde ahlasele nabanye njengoba-ke aziwa-ke njengomuntu oyingozi futhi onomlando-ke wokuhlasela abantu. Uqhube wathi ngisho-ke nabakubo kamsolwa baye-ke esibhedlela umufi esaphila beyokhuza umhlola. Umufi nomsolwa-ke kuvela ukuthi basekuphele-ke unyaka besekuphele unyaka bethandana. Okhulumela wamaphoyisa kwaZulu-Natal uRobert Colonel uthe-ke uma-ke ebheka kwisystem yamaphoyisa ubona kuvela ukuthi-ke kuvulwe icala lokuzama ukubulala. Mina ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba.